siyayifihla. Inzalo yakhe iza kuzuza ini izwe. Kodwa ukufunda ngesingisi bazalwane kuthiwa nenzalo yakhe ukuzohlala kuyiprosperity. Engeke igcine kuye. Ezodlulela nakuyinzalo yakhe. Jesus. Ithini lento okoqala ithi uNkulunkulu uyafuna sisiprosperishe. Hallelujah. uNkulunkulu lokho kuyizwi kaNkulunkulu ukuthi siprosperishe. Kodwa inkinga kunendlela kaNkulunkulu afanele afuna sihambe ngayo ukuze sifike kuphi kulento yeprosperity. Iphuzu lokuqala enginalo elokuthi kufanele ubalekele isono mawufuna uprosperisha. Hallelujah. Yebazalwane angeke sikwazi ukuzobambula yina ukuthi uNkulunkulu asiphumelelise sibe siphila anyhow. Angeke size la sizofuna imali kuNkulunkulu sibe siphila esonweni sibe siphile emanyaleni. Phela izinkosi encwadini kaIsaiah lithi isandla sikaNkulunkulu asifinyezi kubasindisi. Nendlebe ayinzimi ukuzwa. Kodwa ububi benze njani bazalwane? Usifundisile. Bangathi ke manje kuba kuncane lokho. Ububi busenze njani bazalwane? Bazalwane ububi busenze njani? Yes. Manje nje ububi busahlukanisile nje. Wena nje ubuthi le mali ephethuli lo uNkulunkulu uyithatha. Kukhona sekushekelele ngaphambili. Wayomnikeza ukuze ungaphumi ebubini. Uphume kuphile ebubini. Ngoba usathana injongo yakhe ukuthi singaphumi ebubini. Kodwa izwi kaNkulunkulu lithi uma sifuna ukuprosperisha uyabuza uverse 11. Uthi ngithethelele izono zami ngokuba zinkulu. Iprosperisha besiyavela kuverse 13. Ukuthi uma umuntu eyawavuma izono zakhe wathethelelwa wagcina isivumelwano asenze noNkulunkulu uzoprosperisha not yena yedwa ngisho abantwana bakhe they won't suffer ngenxa yesivumelwano esenziwe umzali. What you are doing now I will affect you when I wedwa. Kodwa kuzolimaza ngisho inzalo yakho. Ukudecide ukuphila esonweni uyazehlukanisa noNkulunkulu. There is nothing that you will receive from God. Oh my God. And listen bazalwane, if you don't want to get rid of sin, sin will get rid of you. Amen. Power. If you don't want to get rid of sin, sin will get rid of you. Usathana uzowenza sure ukuthi uyabukisa uyaqeda ngawo. Wenza ukuthi nangelodwa la ungabuyi uphinde uthi ngiyamazi uJesu. Ngoba ngesikhathi kufanele wena unonesono awulwana ngaso. Ngesikhathi kufanele ususe isono awusisusanga isono. Kunalivaneli ke engcwele elishiyelwa kulezi insuku lokuthi siphile emseni sithethelelwa ngomusa. Iqiniso lelo. Yebo. Kodwa Roma 6 uyabuza. Sesiyakuthini na? Siyohlala esoneni ukuze kuvame umusa. Khana kana. Thina sasapha maqondana nesono asikwazi ukubuye sibuyele kuso. Jesus. Omunye umuntu othi ngithandazile. Lento ayifuni ukungiyeka. The moment wamkela uKristu Jesu njengenkosi nomsindisi. Yes. You have given power. Hallelujah. And authority. Jesus. Over sin. Hallelujah. Into esikushodela ukunquma. Ushodelwa isinqumo wena. Ngiyakuzwa. Alentothi uyakuhlula kushota decision. Angeke ufune ukuya decision ipoint lesibili. Ngisafuna ukuhlala la kuleyo sono. Uthi omunye umzalwane enza umzekelo. Umfundisi othile wena imember yakhe yebhodi. Mhlawumbe njengoba kumabaso. Bejwayelene kakhulu kumnandi. Bese ngelinye ilanga uNkulunkulu athi kulomfundisi akutshela le ndoda ukuthi uma ingathi get rid of sin
sin will get rid of him. Hey, athi umfundisi ngeke masu lo muntu uhamba kahle kunamangibheka. Olizwele ngaye. How can I say such a thing? Kufanele ukuthi ngiyam disrespect. Okay. Bese beba nemvuselelo. Mabe nemvuselelo ebese uNkulunkulu mayithandazela abantu amphindele. Athi utshela le ndoda ukuthi uma isone ngasusi sosusa yena. My God. Lithi iBhayibheli wahluleka nobaba ngoba iphiko kaNkulunkulu lali loud and clear. Waqonda ukuthi no akusinzindo yami ngicabanga kakhulu uNkulunkulu. Waqonda kule ndoda afika wayitshela. Wathi mfowethu angazi ngwayi uNkulunkulu esho kanje. Kodwa uNkulunkulu uthanda ukutshela ukuthi uma ungasilahli isono so destroy wena. Kuthiwa waphuma nodikilini eshaya izivalo. Ecasuka ukuthi umfundisi uyamsona uyamsukela. Ngelinye ilanga isicebe sithile khona kuleyo ndawo ufuna sihambe siye ku business trip. Saphuma sahamba masifika egarage sithenga upetrol. Wasethi umnikazi wegarage lalela awukuhlala nje 20 minutes la. Noma isikhashana mawusuthelile bese uyodlula ngokwakho before hamba. Jesus. Lithi iBhayibheli lo uthi lo muntu oxoxa lesi story lo muntu wenze njani. Wabuza ukuthi why bacha uzobona mawufika khona. Yeah. Wenza njalo ke lona. Mayedlula ngakubo ubona kunamathunzi ayana. Aka understand wani namathunzi. Masinyane mayesebona lamathunzi emva kwakhe kucima ama light kwakhe. Uma qeda ukucima amakwakhe lakhe siyaphuma isithunzi. Siyongena ngeback door kwakhe. Yena ucabanga ukuthi isigebengu siyohlasela umntana. Dothi volovolo. Uyehle emotweni. Ungena ngomnyango wangaphambili. Mayengena endlini uzwa kunomsindo upstairs kwi-bedroom yakhe. Athi cha impela lo muntu kusho ukuthi uharasa unkosikazi wami. Agijimele phezulu. Methi uyafika bane affair. Loya owayetshelwe umfundisi ukuthi uma isono ungathi get rid of it. So lesizo destroy wena. Afike lo shine evolovola bulale konke. Sometimes bazalwane uNkulunkulu uyakhuluma. Sithatha kancane ukhuluma kakhulu. Oh yes Lord. Wafa lo muntu efele emanyaleni. Yeah. uNkulunkulu amnika ithuba lokuphendula. Manje. Ukube wamlalela noma ekhuluma. Waphakamisa izandla ngoba izulu selimvulela indlela. Wayengeke abulawe ulosoma Jesus. Udine file ngoba akalalela. Jesus. So I'm saying bazalwane, if we do not want to get rid of sin, sin will get rid of us. Ububi buyasehlukanisa noNkulunkulu bazalwane. Akhetheleki noma singafasta noma singathandaza, but we are far away from God. Sikheliswe isono. Njoba sisikhelisile isono bazalwane, uNkulunkulu ufuna sisondele. Engakuthini ukusondela? Ukuvuma njengokusho kaVesi 11. Ukuthi ngithathelele uNkulunkulu. Awudingi nobuye ebantwini. Yebo. Kodwa uyabuya uqobo. Jesus. Ngoba kwenzeka abantu ababonanga. Kodwa yena wazi konke. So iyabuye. Phakamisa izandla. Oh Jesus. Uthi Nkosi ngiyavuma. Bonakele. Ngithethelele. Amen bazalwane. Hallelujah. Ukuze siprosperishe ngokaNkulunkulu siyabalekela isono. I heavenly Father. Akulula ke bazalwane vele ukusibalekela. Ngoba ngenkathi ubaleka sibe sizama ukukulandela. But usiyosizwa idecision oyithathile. Ukuthi ngenza isivumelwano namehlo ami. Ukuthi angeke ngisayibheka into. Ngenza isivumelwano namehlo ami. Ukuthi angeke ngisayibheka insizwa. Ngenza isivumelwano namehlo ami. Ukuthi angeke ngisaphinda ngibona into ngiyebe. Kubanjwa isinqumo. My heavenly Father. Ukuthi nje ngiqhubile. Noma singafika simanzi into eyinsizwa saba nemoto zikanobusho oyihalelayo kodwa indecision oyenzile
sinful nature. Yeah. Discipline i-unholy appetite. Yeah. Hey Nkosi yami Jesu, discipline namehlo akho. Yeah. Discipline amehlo akho. Sinful nature, unholy appetite. Yeah. Khona izinto ezingenabo uNkulunkulu, khona izinto ezixosha uNkulunkulu, kodwa siyahakeleka zona. Mawuyibheka ziya-appetizer, mawuyibheka ziyabizana. But if you have learned to discipline your eyes, angeke wayibheka uzothi hlaka ukuthi angisabuyeli ngoba ngenza isinqumo namehlo ami, angeke usayibuka lento. Thank you, Lord Jesus. Ngenza isinqumo ukuthi noma ihaleleka kodwa ngisayibuya Oh, yes, Lord. ngoba nginqumile. My. Jesu wafa kwaba kanye, Yes, Lord. wathola ihlazo lami. Angikwazi ukumbethela isibili, angikwazi ukumbethela kwesibili, ngimthele ngehlazo obala. Ngifane ngenze isinqumo. Yeah. Hallelujah bazalwane. Siyabanekelwa ke isono. Kuyezwakala bazalwane. Okwesibili, yiba isisebenza sithembekile. Oh, my God. iBhayibheli likhuluma ngaloya somabhizinisi noma umnikazi wefirm owanika abantu amathalente. Yeah. Wathatha le 5, thatha 2, thatha 1, wababela kahle. Wathi ngiyahamba ngizobuya ngizobona. Yeah. Mase ngibuya. Wathatha lo mathalente wasebenza amanye u5. Yeah. Wathatha amathalente lo wasebenza amanye amabili. Lo lodwa waligqiba. My Jesus. Wathona Nkosi uthanda ukuvuna lapho ungatshalanga khona. Ah. Manje uzoyithola kanjani ke? Uzohola kanjani ungasebenzanga? Sengisho kuloNkulunkulu. Uzohola kanjani ungasebenzanga? Ngoba izwi lakhe lithi isisebenzi sifanele inkokhelo. Kokhelo, yeah. Yes. Manje ngoba ungasebenzanga uhole kanjani? Asuke nake uNkulunkulu akunika amamiliyoni, uhleli phansi ugoqa izandla, iphefumulo ibiphupha ngaphandle. Kodwa uJehova benesibindi sokuthi uzokunika ukuthi wenzeni. Ngoba uma enika uyaphuma uya ngaphandle, uyofa forever. Ubulawa izinto ezithola uNkulunkulu. Yeah. Ubulawa into ezithola uNkulunkulu. Uyafuna sibe nemali. Yeah. Kodwa ngendlela yakhe enunemgomo yembandela. Ade ngitshela abafana bami lalela bazalwane, the state of life esikuyo sibeke thina kuso. Yebo. Angikhathali ukuthi ubuhlungu kangakanani, ngitshela abafana bami ngathi silala sikhona sibekwe yithi uqobo lwethu ukuba ama-principles besiwalandeleke ngendlela uNkulunkulu afuna ngayo bekufanele sibe la sikhona khona. Yeah. Kunezinto esishayise kuzo, kunezinto esingazenzanga ngendlela uNkulunkulu afuna ngazo. We are crying to God day and night, but asiyeke ukuyobheka sishayisele. Yebo. Yibe sebenze sithembekile. Lento uNkulunkulu ekuthumana nayenza. Sihlulwa ukuthandaza. Thank you, Jesus. Hayi ukuyobeka abantu izandla. Cha etshela wena nje ukuthi vuka uthandaze. Uzoloku postponile uthi mangiqeda ukushanela, mangiqeda ukubonda ibhodo ethi thandaza manje. Azangena esilingweni umuntu abekufanele umvikele ngoba awulaleli umthetho wakhe. Wenza izinto ngoba timetable yakho and you think uNkulunkulu uzoprosperisha for what? Oh, Jesus. For what exactly bazalwane?